Obingelela baba udokotela baba sesibawujabula umfana muhle ungathi ekhehla lomntwana ungubani ngumzukulu kwaMancingisi. Bakithi siyabonga isupport eninaso eninayo ngobaba udokotela. Baba udokotela is to speak sense as an adult person as well, because I cannot be sitting wasting your quality time lalento umsangano vesa. Safuna ukuthi ke sibheke namhlanje ukwakha i-driveway unokuthenga isibhamu esikhulu ube ne-AK. Ake siyibuke nje kule level. Okay, angikho ke lapho. Safuna sike sikhulume lapha. Sinabantu abahlushwa ikunesifo esimbi bakithi. Lesi sisibiza ukuthi Alzheimer disease. Lesi sifo simbi. Lesa sifo simbi. I-Alzheimer disease is by a patient ekhohlwe igama lakhe, ekhohlwe ingane zakhe ukuthi obani, ephumile ebusuku ochama angisakhumbula ukuthi ekhaya ukuphi kuthiwa nje ethakatha yonke leyo nto. Lesa sifo kome ngizosiza umuntu enalezo mpawu singakaconfirm enalezo mpawu kusuke ku 1600, but angisithandi. Then bese kuzoba khona ikhanda eliphatha umuntu, cluster headache, iqala unyaka odlule na 2 years alipheli lokulishaya nje. Lela khanda leliyana ngisebenzisa umuthi ekuthiwa i-SA Donal. Lo muthi ke ukulapha lela khanda leliyana. Ngiphinde futhi SA Donal ngiyisebenzise kubona labantu abane-Alzheimer disease. Senze futhi kubona labantu abane-Alzheimer disease because leyanto leyana usangano yaphela lapha. Phinde ngiyisebenzelana lapha. Ngisho ukuthi kodwa akusona isifo esihle. No one likes it. Akekho futhi umuntu ongayishaya isifuba ngasathi hayi ngiyajabula ngoba mina ngikwazi ukulapha abantu abane-Alzheimer ngoba even izibhedlela ziyithanda leyanto. Ayikho right. Ungakaze uyibone ungayikhuluma because abantu abakuyona it's highly traumatized kakhulu. Ikakhulu traumatized kanza amantombazana ngoba abafana babalekela abazali babo mesebenzi yana ngenxa yomakoti ke asuke benabo ethu angangifuni uma wakho manje nami angifuni nala ekhaya umuzi wami lo athini ke. Ake sikhulume nge-IBS. I-IBS ithiwe by intestinal bowel syndrome disorder basho njalo abanye. Whereby umuntu kunzima ukuya etoilet. Kulabo abantu kuvamise ukuba abantu abadla kakhulu isinkwa esimhlophe, abantu abathanda kakhulu cheese, abantu abathanda kakhulu pizza, abantu abathanda kakhulu pasta. Into enoflour omningi nje it does cause IBS. Ngalo ndlela ukafike kumuntu kuba udokotela ngimnike treatment engimnika yona, but into ebaleka kakhulu ufuna ngimnike yona into esibiza ukuthi IBS oil. Uma ezoyiphuza ke lo oil yakhona uyiphuza once a day uma elala kuphela for 7 days. Emva lokho iba aligned. Inkinga enkulu ke lapha na i-fatty liver nokushoda kwebile enyongweni kuyakwenza ke lokho futhi ukuthi ube nenkinga ye-IBS. Ngeke ngibale enye into engayazi but ngifuna nje sikhulume ngalokho ukuthi ke lezo zinto lezo ziyayenza ukuthi IBS ke imbi ngoba umuntu ungayi etoilet, toilet ngaphandle ukuthi ufuna uqala achathe. Akakwazi ukuya etoilet engachathile, ufuna uqala achathe. Ngalo ndlela ke lo muntu we able to treat the patient using IBS oil, but asiyisebenzisi IBS oil kumuntu okhulelwe. Asiyisebenzisi i-IBS oil kumuntu okhulelwe. Umuntu okhulelwe suggest ukuthi akaphuze liquid paraffin. You go to the pharmacy and ask for liquid paraffin, not paraffin lo phela ngakendle, liquid paraffin ungakwazi ukuthi uyisebenzise. But uma ukhulelwe it's a big no. Ake singene emsebenzini wesikole. Nginesigubhu lana engisakhile esisibiza ukuthi umadlozana, ngaphinde ngakha isigubhu esisibiza ngokuthi uthwalitshe. Sakha isigubhu esisibiza ngokuthi umathandemali. Uthwalitshe, umadlozana, uthandemali. Bese kuzothi kuzoba ke isigubhu sesi4 ke. Le gubhu nje wazo4 lezi. Unawo umadlozana ngiyakunika, ngiyawundawo ngiyakunika, nginawo uthanda abantu ngiyakunika, nginawo uthwalitshe ngiyakunika. Kodwa namhlanje ngifuna ukukhuluma ngawo isigubhu lesi ozothuma ukukhuluma kusona. Ukhulume ngedlozi lakho kuphela. Ukuthi ke sihluke ngani sona kanye nesigubhu somndawo. Esomndawo sona senzani? Esemadlozana wona wenzani? And ubani odinga umadlozana and ubani odinga umndawo? Asiqale ngomadlozana. Umadlozana ngokhipha ngo12,000. Kuzothi umndawo ukhipha ngo20,000. So
ayibheki ukuthi lento kusho ukuthi lesi somndawo sistrong kakhulu kunalesi. Kunomuntu ongathi unawo 20,000 athi nawe uyawufuna umndawo mase ngibuza ukuthi uzosenzani leso mndawo. Kuthola ukuthi akana business akanalutho awukwazi ukusithatha lento ayizosebenza ngemali. Umuntu othatha umadlozana umuntu ofuna ukusebenza ngedlozi lakhe ezintweni azenzayo. That's number 1. Uma ufuna nje ukusebenza ngedlozi lakho udinga kumadlozana. But uma umuntu oyinyanga owumfundisi onethaveni onabantu eletha abantu kuwena udinga isigubhu ke somndawo for that okuyisona ke esizosebenza ukuletha abantu kuwena. Lesi sigubhu ke sifakwe ke idlenge sikaThekwani lokufuna kuvele nje, sifakwe ikhanda likaThekwani lokufuna kuvele, sifakwe ikhanda likaHala kaVumu lokufuna kuvele. Lezi lofuna uzazi ikhanda laVumu likhona, leThekwani likhona, ilanda sigayile selifaka lonke phakathi. Ilanda sikuthatha sigaya silifaka lonke phakathi sase sawenza ke lo msebenzi ke lana kusuke kwakhiwa abani ke umndawo ngoba umuntu osuke efuna into yokudonsa kuphela. But lesi sinye umadlozana angifuni uze ngemali uthi hayi ngino 20,000 kodwa ngiyawuthanda nami umndawo, ngiyawuthanda umndawo. No, asenze ukuthi uthanda uya ukuthi ufuna ukwenzani, yini ofuna ukuyenza. Leyo nto ke ozokwazi ke ukuthi uyisebenzise. Then mase kuzoba khona ke lesi sibiza ukuthi uthwalitsheke. Uthwalitsheke wona ke ngifuna ukukhuluma ngebhodlela la khona kuphela. Nanti ibhodlela esilisebenzisayo. Le bhodlela lisenza into eyiningi. Abantu abathatha ezinye izinto abanike lebhodlela kodwa uma sikhambi uthwalitshe uyalithatha. Uma uthatha umayime uyalithola le bhodlela. Le bhodlela silidayisa lodwa. Angifuni alisebenzi vessel ilodwa, asilidayisi lodwa. Umuntu usuke ezonikwa uthwalitshe athi ubabudokotela uthwalitshe kusale ibhodlela mse hayi ibhodlela lisalanga uvula lapha esigubhini ukhona lapho phakathi. Nanti ke ibhodlela likhona. Le bhodlela ke lihlukile, alifune gazi, alifuni lutho. Uthatha iCharcoal, ubeka iCharcoal. Uthathe imali u1 uyibeke phezulu kweCharcoal noma u2 musu uyayishisa. Uma isisha ngaphezulu kwalo 1 rand noma 2 rand musu uthela ke amafutha la uwatsheleke manje ukuthi la ekhaya nansi into esiyifuna uyawutshela ushisa phezulu kwemali ngoba ufuna imali. Ushisa phezulu kwemali ngoba ufuna imali. Lapho ke kusuke wakhelwa uthwalitsheke usuku 50,000 wona. Kanti lokho kunye besikhuluma ngako cheap 12,000 20,000 yabo into echeap nje. Yeah, there are those people engifuna ukukhuluma ngabo namhlanje abathenga ama-travel bag eGucci. Musu uyambona usehla ebhasini Intercape. Lo muntu wathenga isikhwama sika 45,000 usehla ebhasini Intercape kodwa manje konke engahambi kahle. Kunabantu yakodlula abathenga ama-iPhone. Namhlanje le iPhone ayifoni ngoba ayikho i-airtime kuyona. How's that? Uyibiza ngani le nto leyo? Ibiza ngani? Kunabantu abathenga inkomo amablamane inkomo enkulu. Mase kufuza ukuthi le mali le nkomo ayidayise ngoba kuno cash awudingayo. It's not easy. I know of a person obedayisa ngenkomo befuna ukuyaphesha eshawa isikhathi edinga nje imali ephuthumayo. Wathi udayisa ngenkomo ufuna ukuyaphesha ngathi mina ayidayise. Uphela u3 months success abuye emaholide ngayidayisa ingazange ithengwe. Ingazange ithengwe. Edayisa iblamane inkunzi yakhona. Inkulu akaze ithengwe. Kunezinto ngempela esi-invest endaweni errong. Lesikhwama sakho segushwa sithenga ngo45,000. Uma ucabanga manje uma usuthi uyosidayisa singathengwa ngamalini. You can't even get half of that. Sikhwama segushi leso nosithenga ngo45. Ngeke uzithole lo mali. Not even half of that. Your iPhone lo nawo manje. Yahambiswa cash crusaders ongitshela bazothatha ngamalini. The best they can give it 7,000 if bethandile, but the more likely they can give you 5,000 rand. Ngikhuluma ngefoni mina more than 30,000 rand. Kunezinto en-investor kuzona but that you cannot sell it in speed. Kunomuntu manje othenge iHyundai H1 ngoFebruary last year. Sebe kushawa uJanuary bonke ezakhe ayihlanganwa yisa kwe-bikers bayithatha within 2 hours ngene imali yakhe ebank. How's that? Bayithatha ngokukhulu ukushesha ukufaka imali yakhe ebank. Kunezinto othi uma ufaka imali yakho khona wazi le mali ngeyilahla ayiphinde ibuye. Nangempela ngeke iphinde ibuye futhi. Asingayenzi into efana naleyo, asingayenzi. This is Baba Dothe. Yazi bakithi South Africa is a beautiful country by far compared to any countries in Africa, but
When it comes to gambling, South Africa, it is the most open country compared to any country that I have traveled. Sinento kuthiwa i-sport bet, phone bet, ayikho into engabhetshela. But those things are eating out kwi-community yethu. Eating out a lot community yethu. Eating out. Amazwe amaningi, they control gambling. Yabona, I was in Malawi, I was in Mozambique, I was in Swaziland, I was in Lesotho. Lesotho angihambanga kakhulu. Angifuna ukukhuluma ngayo. I was in Swaziland, Lesotho nje angihambe kakhulu. Then I was in Mos ngihambe 50% wemos. Yeah, 50% ngoba musu usufike eNgorongoza, that is 50% of Mozambique. Then I've been in Ethiopia, I've been in Qatar, I've been in India. And it comes to gambling, akufani nalana lethu siyafuna kuphinde siyibhekisise ukuthi i-economy ngokwe-GDP isinika malini gambling and lo mali siyisenza kanjani. Eyiphi i-crash eyodwa ethi sizwe imali ephuma kwi-sport bet, i-crash eyodwa. Imapha ama-bridge esinawo Eastern Cape akhiwe imali esiyithole ngokugembula. Ey'khukhula kade sinazo eLimpopo nasempumalanga. Ibapha abantu abanikezwe ama-shelters, ingubo zokulala, warm food by inkampani zokugembula, but they making so much money in South Africa. Sinengane ezihlele emakhaya because asinayo imali yokuregister ku-NSFAS. Le mali esiyithola through gambling GDP yakhona siyisebenzisa nini ukusiza lezo ngane? Why u-NSFAS sekumsebenzi wakhe yedwa ukuthi afundise ingane kunabantu vese abathola into ekuthiwa sin money, SIN money. Lo mali yenzani? Ngoba lo mali imali yamahala, imali yesono, yenziwani lo mali leyo? Why sinengane ngempela ehlele emakhaya manje ngoba abazali abanayo imali yokuziregister ema-varsity for NSFAS? Kunezinye izinto ngempela ozibona ukuthi yes, it's a beautiful country by far compared to any. I'm a patriot. The country is beautiful. I mean beautiful. Mina ngisanda ukubuza futhi ukuthi if wena this country it's a west country compared to which country in Africa that you know? We've never been in Africa, we've never traveled. When Ogazo Ham even 800 kilometers away from your house, now we can't say what this country is bad because we've never been outside of this country. Ogazo be absent when you for 1 week, ungekho South Africa. Ogazo when ufike esimeni sokuthi ufika ehotela, Golden Peacock Hotel, aliflasheki toilet lakhona. I repeat, in Lilongwe, Golden Peacock Hotel, you cannot flush ama-toilet akhona because i-septic tank yakhona igcwele. How's that? I'll understand. Ufika lapha eGolden Peacock Hotel kubhaliwe ukuthi siyacela uma ukade wenza lento obuyenza ngapha eceleni babe kubhini bathi isula lento kade uyisula uyiphonse la kubhini umusu usuya flash akhe. Kodwa uma uthatha i-toilet paper uyifaka lana yonke into izobuya ikhuphuka ithi. How's that? Still usathi South Africa it's bad. Iliphi izolaziyo wena ongathi ufike uthenga aphule emgaqweni ulidle? South Africa kuphela. South Africa kuphela. Iliphi izolaziyo wena ongafika uhlale phansi udle ushisa nyama nabantu bakhona? South Africa kuphela. South Africa kuphela. The rest amazwe zokugula. Iliphi izona ongangena etoilet ugeze izandla uphuza amanzi etoilet? South Africa kuphela. Our water is clean. I drink water from the bathroom. I personally drink water from the bathroom. There is nothing wrong with this. I cannot hide that. But if I leave this country, I'll never drink water from the bathroom. Trust me. Never. Unless if I'm trying to commit suicide, then I'll do that. Kodwa when it comes to gambling, izwe lethu alenzi kahle. We make a lot of money taking from people who are poor, hoping by betting with 1 rand, 2 rand, they're going to win 10,000, 5,000. Hence, it's not going to happen. That money is lost. Yeah, this is Babu Dr. I guess khulumeni lana. Kunabantu engeke ngakhuluma amavidiyo adlule. Ngikhuluma ukuthi ngempela mesizokwenza izinto akaqale sizibhekeni. Kunomuntu manje one AK uyifihlile ngevesi. Une 9 esemthethweni. I-AK wayithola asithi mhlawumbe ngo-12,000. I9 wayithola ngo-18,000, that is 24,000.
i9 oyithola ngo12 AK wayithola ngo12 mase kuzothi lokho kunye wakuthola ngo18 uhlanganisile u30000 10000 10,000 aba u3 lapho lo muntu loyo uno 2 room awufihlile angabe wakhile thenga izibhamu ngo30,000 rand lo muntu sithi thina njoba kwakhe ukusuka lapha ku main road ku 15 meters ezegcekeni ku steep kanje 15 meters esuka lapha ku main road ku gravel ithi qambi ngena ibishaya ngobhampa phansi ithi grrr imisi siqala ikhuphuka kuno gravel libalele ilanga iskate ku gravel kushunqa intuthu kodwa kusala izongena mhlawumbe nethi lenza njani lo muntu ufihle u12000 awugqibile lo muntu enyongeni uphethe u18000 lo muntu no30000 angawusebenzisi angakwazi futhi ukuba awusebenzise kodwa akanayo idrive esusa imoto lapha 15 meters iza la sikhuluma ngama bags awu20 kasimende bags awu20 ama bags awu10 95 rand each bags awu10 95 rand each 20 95 rand each akanawo imali okuthenga amasaka akasemende awu20 enze la drive in la drive in la uzidinga 12000 ukuthi ayayiqeda kodwa uno 30000 lo muntu umhlazane evelelwa inkinga kufuze ukuthi kube nomcimbi omkhulu la ekhaya linethi izulu ufuna kuletha ubaba wakhe nje ubaba wakhe emkhulu kangaka ibhokisi lophuka lapha ezantsi insizwa zama ukukhuphuka nalo ngoba imoto yobe ingangeni lophuka lihlafa ke lapha ezantsi uyasinda umuntu bashibilika abantu la engisho ukuthi ake siyibuke imali la sifake khona esingesikwazi phinde siyithole futhi engeke phinde ibuye futhi ngoba wena awazi ukuthi uno 12000 okugqibile waziwa mase khona amasembenze ke sekhona umuntu oshawe ngeAK should khona umuntu oneAK kule ndawo kodwa kwazi ukuthi uba kodwa futhi nako night driving engena kwakho ake sibuka ama essentials nezinto esizibona ezinye sengathi ezimportant ukuthi I'll treat this as essential okunye nokunye I'm not going to do it. Yeah, this is Babu Dr. Bobo Sisbotshalo mfana umhlaje ekhethe umzukulu amancengesi. To love you all. Goodbye.